Sibingelele-ke babukele emakhaya nibikelela phakathi kohlelo lethu umgwaze babukele emakhaya nibikelelwe yanaki ingwe edlezini ingwe babukele emakhaya namhlanje-ke sibhalelwe ngumfowethu la wathi ucela simsize ngomuntu asebenza naye abenza naye into engekho right emsebenzini kodwa-ke babukele nani niyazi angile ngamane nganginamane ngake sinikele khona before sinikeleni khona babukele ngicela ningakhohlanga ukusasirayeka ba ni-like hayi bo webafethu ake sike sithi kuyikhuza lento esiyibonayo ey'nkundleni zokuxhumana engazi ukuthi kunokuthi yehle iyanyukela sithi kubantu kwimbokodo hayi bo bafethu sicela nehlise ungavezi izitho zakho somzimba kuma-social media because of imali asike sizameni bafethu ukuthi siyihloniphe hawu bafethu yazi lento kunokuthi yehle iyanyuka bafethu ake nihloniphe iyothi nje ingane yakho ngelinye ilanga thiwa noma wena usadlula emhlabeni isibona leyanto oyenza lapha ko Facebook ngenxa nje yemali bafethu ake sizameni ukwenza ngenye indlela le ndlela engathi senza ngayo akusesiyo ngitheke ngibonke danko Konko. Nuk. Kaf. Nijal. Size kuwena mfethu mhlawumbe ungabeka lezo zinto phansi ya mhlawumbe singangena mfethu Sure bafethu Phakathi. akurazi Ngiyaphila baba. Kutama abafowethu laba imini engibabizile mfowethu. Ngabo ngathiwa ngoba sesifika namakhamera usibona amakhamera sethule ndawo. Babizwe imini abafowethu. Ngisasokuthini size kuwena mfethu mhlawumbe singangena sihlale phansi sixoxe ukuthi size ngani bafethu nofisa ungijwayela ngamfethu ufika kanjani futhi nabantu lapha sibenzayo la usakwazi ukufika wonke sikwazi ukukhuluma bafethu imake siyabonga yini especially ngenze njani mina uma ngabe wena ungasabuyeli mina ufika yini ukuthi ufike wena uwena la ekhaya ufikela nabantu manje ngizothini phela mina ngufonela nasefonini awusayibambi ifoni ke wena angithi wena mina ngufonela ifoni awusayibambi mfethu yabona nje mfethu sengenani bafethu yabona nje wena mfethu hayi indawo yakho mfethu hayi manje hayi kahle akuliwa la asilile kahle singene Ba, njani? Ayaphila Sharp. Mina ngingibonye mfethu edlezini. Hamba ngaphansi kohlelo umgwazana. Sihamba nale ndoda le nje ukusibona sifika nje. Size mayelana nodaba lakho. Angithi yona indoda mfethu osebenza nayo le. yebo iyona futhi Okay. Mfethu, njengoba sila nje asifuni inkingi yabo. Besijabula ukuthi singathi waqoqa kuphele sambeni. Ngoba futhi nalento asifunanga ukuthi siye emsebenzini wakho. Siyokhulunyelwa khona. Yabo? Ngoba umfethu yena bethu ukhathele. Ufuna ukuthi kiwe emsebenzini. Bafo ngicela uchaze ukuthi kahle njengoba sila size shoba besiyabonga usudlala ngami ke manje wena mfethu usudlala ngami uyakhumbula ukuthi kunabantu owabathembisa uzobakhiphela impahla okay ngiqale eqaleni wena awukade uhleli ngakubiza emakhaya ngathi woza lana uzosebenza ngakufaka emsebenzini ngoba nakho kuney'ncwadi wena ngakufaka wasungena ey'khaleni ey'thile kunjalo ngithi unjalo bafuna kwazi okay ngoba usey'khaleni ey'thile kunento kade uyenza mfowethu ukhipha osofa ngaphakathi esitolo usuke bakhiphe ngemali encane mina bokade ungibambisa lokho okuncane ade ungibambisa khona imali into sohamba uyitshela abantu leyo nto mfethu awumi imali ncane futhi ubenginikeza low 100 nani bo 100 300 okanye 200 kodwa bokuyimali ethi bigcina lapho imali ethi nginikeza kumfowethu yena enza mali
yena ubekade yenza ngempela mhlawumbe ungasokuyakalekisa nje yena mhlawumbe kade evuka nabo 5000 ngobani osofa babizwe 8000 esitolo wena mfethu kahle kahle yena esoke bakhiphe ngemali encane wesicela wena kahle kahle ufuna ungixoxishe emsebenzini yona into ezele la ekhaya uyabona wesiyabo ngube kusobe ngifuna ukuqoshisa emsebenzini kube kuthiwa inhloso ukuqoshisa emsebenzini bengizoya ngiyokhuluma nabelungu mina kodwa angifundanga ukuthi ngize nabaphathi ngitshela abaphathi mina ngize nabafethu ngoba ngifuna lento silungise angisingakutshela simanje uzoyikhokha mfethu kuzobe kunini lapho kancane kancane bese sizokhokhela mfethu angicela awuqhubeke Unika mfethu uqala uchaze istory umfowethu ngamfonela esemakhaya ngathi akeze la ezosebenza uthe uma ngabe sesebenza umfowethu futhi base bemnyusela izikhundla zakhe waba imanager ngoba ngifundile yena mfowethu mina ngifundile ngoba uthe uma ngabe seyimanager waseba nendlela akenza ngayo ukuthi uma ngabe kukhona abantu abathenga imbhede okanye abathenga osofa uthola ukuthi khona into impahla akazoyikhipha sokuthi ayibhaliwe phansi uma ngabe ikhipha lempahla engabhaliwe phansi uzobe sengitshelile mina vele ukuthi selempahla ngizoyisa endaweni ethile bese benginikeza leyo madlanyana ngifike nginikeze imali yokho njengoba injalo so into la esikhona ke kunabantu abagcine bekunikeza imali ngaphambili wathi uzobalethela osofa ngicabanga ukuthi kuphela inyanga yesi4 kumanje yabo bengazange banikeze labo bantu manje labantu sebehlupha mina ebusuku angilali uma wengane useyangisethi seze wabuyela ngisho kubo manje ngoba abantu banginokhela ebusuku bafuna imali zabo imali esicela bami nje bafu akutshela ukuthi ngizoya emakhaya ngize ngibuye nini waphela sasikhulumile naleyo ngakutshela ukuthi ngizomela kulendlela engizoyithatha ngizohamba ngemakhaya isikhathi esingaka wena uzobe ungiphushela kule nyanga ngizobe ngingekho uma sengiyile mina bese ngiphesha wena kodwa manje nje usuyashintsha ufiyela nabantu wena la ekhaya akuphushele kanjani mfethu mhlawumbe imina engilahlekayo la akitshela mfethu umfowethu lo sihamba naye ngisebenza nobabili sisebenza naye uzokuphushela kanjani uyimanager wena ngethi yabo umfowethu uyini mina ngisebenza njenge-general worker so manje ungasuka kanjani ukuthi yena akuphushele ube wena usesikhundleni yena elapha phansi cha baba yabo lento kanje mfethu uyazi mfethu izimo engibhekene nazo yabo nje besho nje naye ukuthi umkhaya wami sisuka kude naye yabo kahle kahle kuningi akwaziyo ngami yabo mina mfethu ekhaya mfethu mina mfethu owenza yonke into mina ongakhayo le emakhaya imina ufundisa izingane zosisibamba ngoba sisibamba nabo abasahlali kwala ekhaya yabo njengoba ngibona ngingedwa nje bafuku manje ingane sesikoleni imina ozama yonke indlela mfethu ukuthi phushe lapha nalapha yabo nasemsebenzini naye mina imisebenzi ngibhekile nakhona nala yabo manje mfethu ke awushoke njengoba umfethu echaza ukuthi inkinga yakhe phela abantu laba asebenayo asebemhleli la entanyeni asebengasamniki ngisho nokuthula njengoba esechaza ukuthi ngisho umama ekhaya akasekho ngenxa zakho uthini ke wena muyikhulumela ngalokho ngoba uyabona ukuthi manje lento yenu isifake isisele nomfowethu wena uyaqhubeka impilo yakhe right baba imali leyo edingakalayo yani kwabani phakathi kwakho nobabili imali futhi kwanikezwa mina impela ingakho abantu befika kimi abantu bazi mina abamazi imali banika wena kanjani imali banikeza mina ngokuthi umfethu imina owabachazela ukuthi kunomfethu okwazi ukuthi ekhiphe izinto ekanje ngoba wayesehlile ovele yena usiyabonga wase uyakwazi ukusikhipha izinto ngase ngitshela abantu ke mina ngithe uma ngabe ngibatshela bese ukuthi sokucela ukuthi sikunikeze le mali khona nizosiphathela lezi zinto nami ngenza njengoba eshilo futhi umfethu napho ke sekuphela izinyanga eziwu4 kuyophela esi5 kumanje imali yabantu lutho sicela mina mfethu ngangitshelile mfethu lento saseyikhulumile mfethu babengekho labafethu ufika nabo yabo kwakuyimina nawe phela laba ngibalanda ngoba wena usuyangibalekela akubalekeli mfethu bengeke ngingabalandi ngokuthi wena ungibalekeli uyangibalekela angaqedisha inyanga mfethu ngibuyile le emakhaya mfethu makucelwane mfethu angaqedisha inyanga bafu mfethu kodwa ke ngiyabuza wesiyabonga ezingaki le nyanga le wena ngokwakho kungilindisile angithi kade kwesikhathi kade kuphela inyanga kade kuphela u3 weeks bese siyawathola sofa ngendlela okuyona so manje labantu sebelindile mina ikahle kahle angisilo uzoxabana nawe la wesiyabonga mina ngizofuna ukuthi ngoba ngibiza abafethu ngifuna isilungise lento ungitshela ukuthi imali abantu bayithola nini ngoba mina angeke ngikwazi ngihanje lo ma wemfazi ngihambile uma wengane zami
Yabo nje nawe mfethu izinto uyithatha ngeke. Mawe ngazami sehambile manje ngishile ngisele ngedwa kumanje. Labantu labo bafika izolo bathatha iTV yami ngixoxela indaba ongayazi. Base babuya futhi mose imali angikhiphe bathatha ifridge lami. Mina ngisenalo uso manje mina. Imali nento senzeka nje mfethu yezo. Labantu labo bosofa ngizozama ukuthi mina ngithumele i-delivery mhlambe Monday. Eyo sofa ikhanseleka uyibeke eceleni. Ayihlangani nale ndaba yemali eseceleni kumele ngiyikhokhe mina leyo sofa nalabantu labo asebesiba amakoda alabo sofa. Ngiyakuzwa mfowethu. Yeah. Bese usike le engayithatha mfowethu. Ngizobe sekuhlebulela kancane ke mfowethu. Mhlawumbe uzoqala nje bakuzobe yona mhlawumbe uApril mhlawumbe ngiqale ngoApril kuyale. Ngihlephula imali mfethu imali ngicela ukubuza ukuthi yini ungasifezi isithembiso and futhi wenziwa yini ukuthi imali imifika ifikele kumfowethu yini ngoba vele wena uyamsela lalela baba kahle umuntu uyakusela ngayo yonke indlela cha bafa njalo bafa mina ngifuna ukutshela iqiniso ke ngeke ngikufihlele lo muntu udlala ngawe you understand lo muntu ugcine eshiya wena enkingeni imali angithi bayinika ba bayinika mina imali naye mabefika kuyena bembuza yena kancane ukuthi cha akaze athola imali mase yababuza ukuthi nayinika ba imali mina noma wena nanoma labantu befika emsebenzini wakho umuntu ozoxoshwa nasemsebenzini wena hayi yena yikho into emthintayo yena ukuthi uwena naye nazi kuphela uyabona lo muntu uthi udlala ngawenza isithembiso udlala ngami impela bafana ngithi ngakho futhi ongcono angibize mina ngoba ngiyabona uma ngabe ngisuka ngiyasuka ngiye lapha ebalungwini ngiyobatshela uzogcina futhi kwakhona kahle uvele kahle namagcina lapho vele usilahlele into cha angihlosile ukubethesela imali bafisizwe lento bafisizwe bobhuti ngizoqala nje bakuzobu April mfethu ngihlephule imali mfethu imali wena wenziwa yini ukuthi if kukhona izinto eziphumayo emsebenzini ziphume ngegama la mfowethu and futhi mayiphuma lezi zinto abantu wena abafinyeleli kuwena bakhuluma nomfowethu and imali bayinika umfowethu angithi ekugcineni labantu mabebuya bezobackfire bazizo backfire kuba yonke into ibuya ngami ngiyakuzwa bafowethu bese kahle wena so ona lonke usebenzisa mina uyangixhaphaza wenzela yazi mina zokutshela ukuthi njengoba benza lento yenziswa yini uyazi bese ubafowethu bese ngidala lento imaba yabo lento njengoba yenza wenzela kona ukuthi ekugcineni kusale wena ebishini enkingeni ngoba vele yena akaziyo umuntu akaziwa yini yabo mangase kuthiwa labantu bayafika emsebenzini wakho bazokhomba ukuthi banika ba imali endubalo abatshela ukuthi khona into ekanje cha bafisa lento ayingazifika emsebenzini lapho kuzoxoshiwa mina lapho so manje wena mfethu ngoba sengibizile mina bafowethu wena asizama ukuthi silungise lento lena ngale nje lapha ngichazela ngayo bafisa ngizoqala mfethu kodwa naso lesikhathi oshoyo ukuthi akulindwe sona yabo isikhathi sikude kanjani mina ngihanjela umfazi ngithathela iTV ngithathela ifridge mina ngosathelwa nemoto egcineni cha mfethu ngibezelele bafowethu ngicela mfethu inkinga mfowethu mina ngabezela inkinga nabantu abangibekezeleli mfowethu yabona nje uzosi April bafowethu ngizokwenza show bafowethu mhlawumbe uzozama ukuphushela noma ungathi ublocks ke mhlawumbe kodwa mfowethu usha noma ungathuna kodwa mfowethu mina ngibona nje umuntu odlala ngami labantu laba abangibekezeleli imali mfethu awuma angicela isichazele ukuthi kahle imali nabantu abankunika yona abantu imali abanginikeza yona osofa estore bawu 8000 iprice yabo abantu basebenginikeza ke u4000 babethe u2 bazofaka uma ngabe sebefikile osofa imake nani ba charge emalini babe charge u6000 abantu estore uyimalini sofa u8000 u8 estore ukuthi nabaphulela 2000 impela sakuphula kuyo le mali banginika kanjani imali le yabantu imali banginikeza icash ngase ngiyafika ngamnikeza futhi nami icash wasekhipha malini yona wakhipha u300 songinikeza wona kuleyo mali wathi angibambe idrink nami ngingasini ngayithatha ke imali kushuthi kuyo yonke le mali le unginika imali encane kanje
noma ngathiwa usole engakanani kodwa mina ngisuke ngazi imali engisolayo u300 200 100 kodwa nje imali enkulu engiyisolayo kuba u300 Awufethu yazi unesono. Kodwa uyazi ukuthi uba uyazi ukuthi Cha kodwa unesono. Uyazi. Uyayibona kodwa lento yenzayo ukuthi ayikho right. bese libe lithi ngiyazi cha bafo uyazi lithi ngiyazi Macelwane mfethu uyazi bese Macelwane mfethu. Cha kodwa isona lento yenzayo. Cha Uyicabanga bafo ukuthi nami ngisafuna ukukhava. kanje ngeke imali. Wefethu niqale nini lento yenu? Ngicabanga ukuthi kuyophela unyaka wes4 manje kunjalo siyabonga ngiyazilapho Wesithathu bese Macelwane. Wesithathu akona. wesithathu imali mina ngineminyaka u5 ngifikile emsebenzini wena unyaka wesithathu kushuthi uthe ufika wabuqala lento kuyenza ngoba mina ngiminyaka u5 ngifikile wena kusewesithathu Cha bese siyakhuluma indaba yasesipani bese sikhuluma indaba le mali ngizokunikeza wena futhi imali yakho bese manje. Cha phela mfethu lalela la mfethu. Bese nawe Kahle nami umjida imali mfethu. Ukuze izinto izolunga. Kumele manje nishintshe indlela enisebenza ngayo. Makukuthi wena usafuna ukuba involved. Kodwa wazi ukuthi uma uba involved nalomuntu uzogcine wedwa usele wedwa einkingeni. Ungajabuleli labo 200 300. Ngeke bakusize ngalutho mhla iphalishi lengane liphela. yaphela You understand? ya And uyena umuntu oyojike akupende kabe belungweni ngoba imali ayithathwa uyena. nabantu abazi mina Nabantu futhi abamazi yena. Yabo? Yena uphusha wena. pusha mina futhi kahle kahle uma umsebenzi wakho ungcola wenza ngawo Wenza ngawe. And futhi on top of that njengoba wenza ngawe lo msebenzi ujike futhi akurobe. Angirobe. Akunike imali encane. You understand? Yize noma ebeke lapho ubuso bakho ajike futhi akunikeni amakinati. Cha bafo njalo. You understand? Yini mfethu imali? Okay. Imali. Ngiyacela bafethu. Yabo manje sengaze kuboye nengane esikoleni ngichazana nalento bafethu. Imali. Nengane zodwa nomakhelwane bafethu kwimali Manje mfethu ngithi uyachaza ukuthi yini mfethu ethathiwe endlini yakho. ngithathela iTV ngathathelwa nefridge bathe babuya futhi imoto bengase beyithathe nayo ngekudalanga nje And manje into ebhlungu uyazi ukuthi nisebenza kanjani nomfowethu. So manje njengoba ke echaza ukuthi yini ethathiwe endlini yakhe uthini wena ngalokho. Bafunganizwa bafethu. Macelwane bese ngicongibelezelela bafethu. Ngizozama ukwenza nomiliyoni ke ongcono. Kanjani mfethu? Into ezongiphuthuma. Ngeke sikwazi ukulinda iloni. Naye umfethu kumele abambe izinto. Manje lo mali Kumele kube khona into engizoyibamba manje. ukuthi manje singaqalazi Ungasabi. Lalela baba. Umfowethu naye kukhona kumele akuthathe la kuwena. Athatheni bafethu. Cha. sobona Sobona sithathana Hayi bafethu musana ukuyenza lento bafethu. Ngeke bafethu angivumi lo nto bafethu. Ima ke. Macelwane bafethu. Ima yena ke. Wena kahle ukuyiplan bese kuzothatha ifurniture la ekhaya bafethu. mina okwami usathiwe ufuna silungise siyabonga ithathiwe izinto zami Sathiwe izinto. yabona siyabonga angibelanga ngabe futhi ungesela umoya kanjena kahle kahle umuntu obela abunyisa umoya lana mina Imini umuntu obela abunyisa umoya lana hayi wena yabo nje bese ngiyakutshela uzoyikhokha angibelanga ngabe ungesela umoya mina hayi uthi kukhona into ethathwayo Ungamlwisi. ngizoyikhokha Manje ungisela umoya lo muntu yazi umdala ngamanye nawe bese awukazi bafethu awu ubhizi ungisela umoya mina umuntu omele ngisa umoya lana hayi bafethu sawa macelwane bese ngiyacela mina ithathiwe iTV yami endlini ifridge anginayo kumanje imoto yami isemathubeni okuthathu umfazi uhambile endlini uzokufakisa bese ekhaya usikhashanayo bese bekuphela lenyanga akuleya nyanga bese bese siyazama Uzomfakisana mfethu akuchaza. Yini uthi uzomfakisana? impahla bese yakho ukudla bese afu 5 fridge bese izinto engine fridge iTV yona singinayo ngibuka kuphi isizwe uzofika bese ubuka le ndlela bafo Lo muntu imoto uzongihambisa ngayo emsebenzini ngoba phela mina ngizophelana ukuboyithatha imoto yami unkosikazi yena uthini ngayo uzongineka wami imoto ngizofika ngiyithathe ngiyiphala la ngoba vele abakwazi umfazi wakho uzomnikeza ngoba phela umfazi wami naye akekho lapha endlini bamthathe umfazi wami ugodukile kuyele kubo manje ngiyambona usunjani umthetho udelela kanjani ungitshela nangomfazi wami uzomnika kanjani umfazi wami ungangitshela ukudelela mina uzomnika kanjani umfazi wami ungangitshela ukudelela umfazi wami uhambile ngethi usezongisiza ngezinto engenazo nomfazi uhambile Akusho ngomfazi mina ngikhulume nge-TV mina ne-fridge mfowethu. Imaki yini Ngomfazi. Lalela yini singayithathike lezi zinto siyoyibeka endlini yakhe. Kuba wena uzofaka kuyena. Kanjani? Kuba wena uzobuka i-TV yena. Usana ukudlala ngamafowethu. Ngeke bafowethu. I-TV yakhe bisifumbu baba. iplasma iTV yami wayithathile akusona isifumbu kanjena base siplasma kimi
lalela kasinandaba isifumbu usihamba naso sihamba naso isifumbu lesi Abafethu ngeke bafethu. Ima-ke mfethu, ima. Isani ukuyenza mfethu. Yabona mfethu yabo mfethu into yenza mfethu ungixhaphaza wena. baba wena uxhaphaza umfowethu ngakho konke uyamxhaphaza yabo wena umuntu ekumele kubanjele wena izinto hayi yena manje wena yena usethola amacala akho yabo Sengimtshelile ngithi uzozama ukuthi ngilungise kanjani lezi zinto zakhe. mfethu angithi yini ekumele iphume Storm angithi kumele iphume osofa Osofa abafethu ngishila sizobakhipha osofa abafethu. abantu abasafuni kosofa labokhuluma ngabo sebefuna imali yabo ngaba Yona into engekenzeke leyo. Mina nje idile osofa. Yemali cha phela manje baningi abantu abalindayo osofa abanye balinda u3 months 4 months wena uyazi ke wena ngeke ngize kubuya imali bayithole osofa osofa ibona wena wangifunga isho ukuthi kuzoba u3 weeks bafu angithi ngakutshela wangitshela ukuthini ukuthi nami ukuthi ngisakutshela yakonje kwesabona ima hey ungayenzi imani uyangiqhaphaza lo angikwazi mina ngasebenzisa yami fridge yami ngithatha yonke into ufaza umhambile endlini ephinde sokukhumbela kanjani yena ngeke bafuna mfethu ngicela ubuyele ngapha awukahle ngale nto yakho yazi asizele ukulwa la awuyeke ukulwa yazi besingasele ukulwa futhi manje yini ungenza ngilo lo muntu ngendlela akhuluma ngayo la akangicabangeli futhi wami uyajwayela ubuphaqa bakho ngangijwayela awusesophaqa akangicabangeli lo muntu lo uzobona okay bafethu lalela la lento yokulwa ayisisi asisembululo into esize ngayo la size ngokuthi sizolungisa isimo baba uyahlulela ngithi umfethu ukuthi umbuyisele le mali edingakalayo angeke ngikhokhe lo mali okay khipho sofa nabo labo sofa esho usuku ukuthi bazofika nini ngoba abantu abayekile ukufika lapha balokhu bafike basengongozele ubusuku nemini ngongozela abantu sofa uzobakhipha ngo-April hayi kahle mfethu abantu bangongoza bafuna into zabo cha phela kubona kodwa nabo kumele balinde maningi ama-customer imake mfethu umfethu i-TV akanayo endlini ifridge bathathile ifridge ayibuya amakhelwane-ke TV cha isicela ukuthatha nje hayi ngeke le bafethu ngeke le TV le bafethu le TV yathengwa umama le TV le bafethu usuzomchazela kuma wakho ukuthi kwenzakalani lalela ngoba le ngiyayithatha mina uzolala kwi-base wena nobhede lapho usewuthatha umantrathi uhamba nawo semini kanje bafethu uhlule ngokukhipha ngisho umbhede kodwa uyayikhipha izinto buka umbhede lala kuwona emini kanje bafethu kathi yini kahle kahle ungijaja la sendani embhede yami yabo nje wena amacelwane wena awuzobona mfethu lalela-ke mfethu into esizocela ukuthi yenzeke sicela ukukhipha i-TV sihambe nayo ifoni yakho siyayithatha hayi ngeke bafethu ngeke ifoni yakho ophaqa siyabathatha ofaka sinabo sihamba nabo hayi ngeke bafethu ngeke bafethu no yazoqokani mina usayibonela imake mfethu senzela ukuthi makufika abanikazi bemali umfowethu akhiphe ifoni akhiphe i-TV abaniki bayithathile nje yakhe i-TV na bathe basazobuya imoto yami bengasebenzisa kanti bengithini mengisi mina ngosiselwa ngisho nemoto ngihanjelwe umfazi endlini ngoba uyabona umfazi angeke ezehlalele le nto yami uzoyikhokha bafuna ngendaba yakho futhi ngento engahlangene thatha nawo umbhede lo hayi bafethu mina ngizolala mina bafethu ngizolala phansi mina bafethu wena umfethu mayithathela izinto lapha endlini yakho ubumcabangela ukuthi yena uzoyibuka ku-TV cha bengangazi afike sixoxisane njengoba sefika nani wena usuyangibalekela ngithi bengifonela usungiblockile sengakubalekela uyazi nawe usongiyibhizi bafu usongiyibhizi bafu angithi usungiblockile wena efonini usungiblockile wena efonini angisakuthola efonini mfethu ayikabe asibe nawe
kodwa siyacela ukuthi umfowethu angithi manje uyahluleka ukuthi noma yazi senze njani into elula nje engeke izibe inkinga asambeni semsebenzini kuyonziwa lo msebenzi phela kuyokhulunywa ngayo lento sokhuluma lolu daba ukuze umsebenzi nobaba bafethu lo daba lona aluwe emsebenzini lo daba siphelela la cha angithi lalela mfethu solo ngisenkinga ngisila angithi ubaba sifuna ukuthi akline negama lakhe ukuze kwazi ukuthi kahle kahle nasemsebenzini kwenzakalani ngoba wena ukhethe usile kahle labantu bothi uma befika emsebenzini angeke befune wena wesiyabonga abawufike befune mina sicela uma ngabe befuna mina sicela uzothiwa emsebenzini kothiwa imini wenza ukhoshosha ngithi ngoba abantu isicela bakazi banikeza wena masiya baze banikeza wena imali banikeza bafuna ngayo emsebenzini kodwa bafethu lento sikhulume njengamadoda nani bafethu namajida niyazi bafethu imali mfethu imali kamfethu ibuya kanjani ukuze abuyisele imali ebantwini ngizomkhokhela ubafu kancane kancane thedela ke yabo kumele uchoose into embili ubuyele sihamba nawe manje siye emsebenzini or else uyinika lezi zinto esithi nike zona asilwi nawe mama ngizothi TV shone bafethu ngimama bafethu ngicela imali yena makuthatha izinto zakhe endlini umama uthathe khona ngizosishonephi mina kumama songathathi TV bafu angina choice angina kwa mina ngikhombekile ngendlela okwenzekala ngayo mina ngithathela izinto lapha endlini wena mhlawumbe futhi lesithumbu ngeke sidonse nalapha kuyena wena ujabule wena ashiye phela bafu hayi bafu ngicela siyathatha ngisho fika lo msebusuku bafethu hayi mina kanje umakhelwane bafethu ngithi hayi kumele bebone umakhelwane usikahle kanjani sasenze umakhelwane futhi yabona corruption yakho angeke uze kugcine lana nasemsebenzini la ngisengizoya khona ngifike ngachazela ukuthi wena umuntu okanjani imali bafethu ngoba uhlala ngami wena uzosithola kanjani le mali usingimoshela nasemsebenzini futhi cha phela wena ozokwenza ukuthi izinto zilunge uzoyikhokha bafethu imali ngempela ngithembeni bafethu ngomkhokheli imali yakho sicela sinikeke lezi zinto ke bafu bafethu ngiyacela bafethu singayithathi TV yami ngiyacela bafethu ngiyacela bafethu singayithathi ungadli ungasilwisi ngiyacela bafethu or sihamba nawe semsebenzini ungasilwisi uzoyikhethela ukuthi kuphi ukubona ku-right sihamba nawe emsebenzini okanye sihamba nawe le bekela i-TV bengana mama bafethu sizobuka ne-TV yami mhla ubuyisa imali mhla waletha le mali abayidinga abantu ngoba mina ngikwazi singahlali emzini wami nakho ngizokhela abantu nazo izimali engazazi thatha isibabo hayi TV ishiyana i-TV nayo thatha okay beka la phezu kwe-TV ophatha ne-TV ithi yahamba hayi bafethu ngeke bafethu hayi konke bafethu hayi ngeke bafethu ngizofonela kanjani la emsebenzini awume baba bafethu angilwi nani ngiyacela bafethu ngiyacela uswenza inkinga zakhe inkinga zesuke lalela mfethu cha bafethu ngiyacela bafethu amafoni-ke kuphela imaki mfethu hlala phansi hlala lapho phansi abafethu ngiyacela bese sicela bese makucelana mngani wami lalela yazi sayisebo ngisuhlale ngami kakhulu mfethu yazi makwenza kumeleselile noma senza kanje lezi zinto umfethu uyoyibeka lapha endlini yakhe makwenzeka sebebuya abanikazi bemali makuthi sebefuna ukuthatha something futhi uzobakhombisani nayo i-TV ifoni nawo namapha and ucela ukuthi babuyiseni ifriji lakho ne-TV yami nazi izinto zomnikazi and umuntu okuyena owenza ucela ukuthi ubaphe isikhathi esingakanani esingangesonto sokuthi if ayibuyanga imali yabo ayibuyanga ifoni yabo uzobathatha futhi labantu uye nabo emsebenzini shiyeni ongcono ngizovuka kwakusasa ekuseni bafethu uma ufika nabo emsebenzini ufike kumlungu ufike noma umlungu umchazele umlungu noma yini nisebenzela ufike uyamchazela ungangiqedeli itoho bafethu la sisebenza kanje wena ubuza ufaka impharishi inhlabathi epharishini lami wena kodwa awufuni ukuthi ngingeneke lakho ngoba lokhu uveza mina iface kulabantu bafethu angishongo kanje emsebenzini kuzothiwa ngiyacela angithi umphakathi uma ngabe ethola lento ukuthi nami ngimkhiphi munye kwamina ngizoxoshwa ngithi bafethu ngiyacela wena kusoba mnandi uma ngabe ingane zami seyilamba njengoba ngingesena TV mina ngingesena ngizokhokha le mali ngizozama noma ukuyoboleka bese noma ikusasa ekuseni ngizovuka kusasa ekuseni imake mfethu ngizama ukuhlephula bese ngijane nishiye noma amafoni ne-TV nayo mfethu asenzeni kanje asike sihambeni nalo kokukhona abafethu ngiyacela bafethu amafoni-ke bafethu wemfethu ayikabi singayidonsisi nje ngiyacela bafethu sicela siqukule lokho okukhona
Amathelwane mfethu emini kanje bafethu anibuyi ngane ebusuku bafethu. Bafo Amathelwane mfethu, mathelwane mfethu. Ngizale Ifoni bafethu amafoni bafethu. hayi mfethu hayi. Oh. Hayi sethi noma kuyisifungo nje sihamba. Hayi sihamba nakho impela ayisali. Ngeke Ngisayi uma ngabe usuhlanganisile imali ngabe uzongithinta wekami. Imaphethu. Emini kanje bafethu. Mangi baba, ngibamba nebhodo le ngihamba la. Abafethu bafethu ibhodo bafethu ele amathelwane ibhodo bafethu. Hayi angishifuna sihambe nalo babone undaba sakuthatha. Hayi uzongikhansela nayo bafethu. Asambe. Hayi uzobachazela nkosi. Amathelwane izobambana bra wami uzobona mfana. Hayi siyochaza nkosi.